Ikusasa lakho sezandleni zakho. Kwenzekwenzeke. Kwenzekwenzeke. Ningizimu Afrika asithathe ithuba sikubingelele esikwamukela ohlelweni lakho #kwenzekwenzeke podcast. Sekunjalo akukho kunye ulindo kuhle usibongiseni umntaka Khumalo Dr Life uyakubingelela ngalesi sikhathi sesibuyileke nawe uyayizwela nawe uyayibonela seyiphathela into emnandi hamba phambili yodwa unqambothi siqaleke kodwa ngokuthobeka okukhulu njoba sazi ukuthi kulenyanga kaSeptember kuyinyanga yamagugu kade sitshala inkosi yethu inkosi yakwashenge usokalisa inkosi yakwaButhelezi ebanganza kwethu sithi nje unwele lude shenge siyabonga ngemisebenzi yakhe emihle othe wasipha yona noma wasithulela yona sisizwe saseningizimu Afrika iqhazo libambe kwaZulu uZulu umile nje kungenxa yakho shenge sokalisa siyathokoza kakhulu ngiphinde futhi ningizimu Afrika sokhumbula ukuthi ngomhla ka10 September wonke amehlo bebheke lapha kwaThalofu lapha obuka ebesihambise khona imali engango 10,000 rand sigubha inyanga yamagugu kwakukuhle kudelile ngifisa ukubonga team yekwenzekwenzeke podcast abafowethu akubangalula nganza kwethu kodwa ke nikwazile ukuthi sihlangane sibe into eyodwa sifike lapha senze into eyodwa ubabthwalofu wabonga kakhulu wakhombisa okukhulu ukujabula ma ukuthi ke mhlawumbe awazange ulithole lo daba phuthuma lapha ku YouTube kukhona konke okwakwenzeka siyabonga kakhulu nabafaka isandla nabaxhasa balekelela nokubakhona kwabo kuleli yakhaya la kwaKhoze kwaba isibusiso siyabonga kakhulu kodwa ke sila namhlanje ke siphethe usibusiso umuntu akamncwabe yeah bathi iSitha sama ex owazami kanjani iSitha sama ex siphethe iSitha sama ex ke namhlanje insizwe yazalwa phana ngo1997 ngenyanga yokuqala zazi u27 kanti ke insizwe yasemthwalume South Coast ayime ngenyawo ke manje South Coast sekufike ke iqhawe labo sizoza ukuthi kusukapi kuyaphi kanti lensizwe yake iqede umatric wayo ngo2017 lapha esikoleni ke sibiza ukuthi ke isibongo Mfeka High School kanti ke lensizwe lena ke iphethwe inkosi lapha emthwalume inkosi uMbhele kanti ningizimu Afrika inomculo nje wayo inama AP awu2 EP yokuqala ihloko sawo sasithi inews driver kanti yesibili EP bithi ke songena ke ngodlami oyiyona ke edla abantu kulezi insuku hayi angingageqa amagula ngane yakwethu iSitha sama ex mfoka mncwabe ngibingelele kakhulu kwenzekwenzeke podcast awukanti uyazi bengithi awazi mhlawumbe ngithi bakubamba endleleni ngibingelele kwemfoka Khumalo mfowethu iSitha sama ex lesa manje ithini ingane usuyiqedile ngoba phela ingane siyamthanda kodwa phela zikuyakhetha ezinye siyamthanda umuntu omhlophe ezinye ezithanda thina izinto ezicashile uyabona into engabonakala ebumnyameni usufile izingane khehle hayi mina nomuntu wami nje straight unozo straight uzokuyichitha noma uzokuyisondeza azifiki ngisho ukufika ngoba njalo uzosuke mina ngifaka ilight ngifaka ngoba ngathiwa eSouth Africa kabiyami kuba namakhamera siyabhekwa kuthiwa uwenzani ebusuku wenzani emini noma ngasiphi isikhathi maningi amahlasa ngavela kulezi insizwa ayigcwele lapha hayi la kuphila ngaye ulithole ngisho ngafakani uzongafaka kamera ngeke ngiyodwa sengibuza ukuthi ubani lo mase sidibana ukuthi ubani lo uyothini no ningifowethu asethe thuba ubingelele mfowethu ithimba lonke ubingelele mfowethu nababukeli bekwenzekwenzeke nabalandeli bakho mfowethu abakhona izwe lonke laseningizimu Afrika ngiyabingelela kubo bonke abantu abathanda iSitha sama ex abantu abathanda yona ipodcast kwenzeke ngiyabingelela uyisona iSitha sama ex lesifana wasemthwalume yeah mfowethu asiqale ekuqaleni sizwe sencane 1997 ngicabanga ukuthi insizwa noma ingasencane kakhulu kube yileza ikhathi nje ngabe usuganingi usunomfazi kodwa ngoba manje kuyize ikhathi zamanje ke izinto seziyadilay right asithatha usibeke mfowethu uyinsizwa ukhula sesibona usutrenda enkundleni zokuxhumana yonke indawo ingoma yakho songena ngodlami and le ngoma ufuna usithatha usibeke ukuthi le ngoma enamandla kangaka enomyalezo sazi ukuthi umculo njengamanje umuntu usefuna ukucula ngento elule kodwa unaqhamuka nento esikhuthazayo asiqale ekuqaleni uqala emakhaya ukhula ubuyindoda vele ububuka ukuthi ukhonzile umculo uzoba umculi noma into ehijack endleleni yakuthatha njengobungoma yavele yakhijack cha umculo kusuka ngimncane nje benguthanda kodwa ke angeke ngiqamba manga ngithi bekade ngiyitshela ukuthi ngiyoba umculi mfowethu benguthanda nje ngilingisa abafethu abangaphambili sure
ngoba nasesikoleni bekade ngizenza zona izinto zomculo ukuthi bekade sicula isicathamia esikoleni gospel so nje kahle kahle umculo bekuyinto ekade ngiyithanda so ngimncane wasuyangena kuyona kuthe mangiqeda isikole ke ngase ngibona ukuthi hayi kanti kulula because mina ngitshethi kunzima yeah ngitshela ukuthi kunzima impela ukuyocula ngitshethi mhlambe kulandela imigomo ethize hayi ngathi mangifika ngapha eThekwini ngathola ukuthi hayi idudo iningi nje kuyangeneka hayi ngase ngithi hayi namaye ake ngibone ukuthi khona yini ongaphuma ilapho elengakhipha khona ingoma ethi New Set Driver kwakuyi EP leyo yayine ingoma ethi New Set Driver ingoma ethi Heartbroken angifeature kuyo France bese kuba ingoma ethi awungebele kancane iEP yami bophele kanjalo yokuqala ngifuna ukuchecka ke la mntababa ukuthi uthema uqala umculo usungena konke okay ngiyafisa ungena manje ngiyaqala futhi ngiyacula ivision yakho umqondo wakho ubukhona nivela ukuthi ubuna umqondo ukuthi hayi ngizoduma noma lento engiyifunayo abantu bazoyazi umculo wami noma ubucula nje ngifuna ukuthola le ngoba khona abantu abazongena emculweni abasafisa ungena emculweni abanayo imibuzo ukuthi wena kuwena bekudlala iphi ifilimu uqala ungena e-studio hey bengicula nje mina ngothando cause sure ngathi mangifika bekunalento yokuthi hey amavukana asemaningi ayibona yonke le so bekunzima ngempela ukuthi ngayitshela ukuthi mhlawumbe ngaduma bengitshela mhlawumbe kuzothi nanka amavukana asemaningi ukuthi ngoba umculo ngiyawuthanda ngathi mina hayi ngizoyiculela nje ngothando mangilalelwe labo bantu abangaziyo nami ngiyilalele kuyobe ku right cause vele ngenza into engisuke ngiyithanda yabona ngabe yami uthinta amaphuzu abalekile ukuthi uthando ilona elukufakile kulomsebenzi ake singeneke eqhaweke nanguke manje uSitha sama X boom ingoma yomhlaba so ngena ngodlami awusithathe mfethu usibeke usuka endlini uyokhipha bekhamba njengenjwayele ukhipha EP endala wathi uma ufika lapha e-studio insizwa wayihlanganisa noma le ngoma vele uyiprepare usesekhaya noma iqhamuka ususe-studio sithatha usibeke nje ukuthi le ngoma eyihit yakheke kanjani mhlawumbe nje ake ngiqale ngichaze because iEP le ngiyenze yaba amasingile angivelanga ngayenza ngathi ngikhipha nje full EP yes mhlawumbe so 5 same time yeah ngikhiphe nje le EP beyinengoma ezu4 ngiqale ngengoma eyayithi X yami yes eyayithi ngibone X yami solo ngezwe ngifikelwa amahlo ngabona ukuthi abantu bayayithanda ingoma kuukuthi ke kunalento yokuthi thina bomaskandi abasebasha sinoculela itrend kunaleyo nto leyo mhlawumbe ingoma zethu azakhe yabo yes yabo kuthiwa i-message just now okwesibili ngase ngibuya ngengoma eyine message ethanda ukucasha eyayithi ukuphuza utshwala kuyonto engayikhethela yona ngoma ihlaba ungekho shawa hayi ngeke bafowethu ngicela sizophila ngebhuklishe la ngoma awungishayele mhlabulani bama usakhumbula nje ubasha nje ulani baba ngiyakhumbula ukuthi uphuza utshwala kuseyinto engayikhethela yona wona nawo mazi nje ngiyakhumbula kodwa ingoma etrenda kakhulu futhi na ku social media also leyo ngoma ehamba kanje ishuthi iphathi nje yahamba kakhulu le yayithi ukuphuza utshwala lokha yonto engayikhethela yona ngifunza ubabo wayelalo tshwaleni ukuphuza utshwala lokha yonto engayikhethela yona ngifunza ubabo wayelalo tshwaleni yahamba kanjalo ngoma leyo so kahle kahle iminingi yale ngoma abantu banakho ukulahleka cause banokuyitshethi ngifuna abantu ukuthi baphuza utshwala noma ngingeve ngibagxeka ngokuphuza utshwala ngoba leya ngoma mayiqala ithi ubaba wayithandela utshwala ithi nihlala nithi la ekhaya ngifunza ubaba ayikhumbula nihlala nithi la ekhaya ngifunza ubaba wayithandela utshwala bese niyangigxeka mangabe ngiyiphuzela utshwala yeah so le ngoma le kahle kahle ave ithi ku right ukuphuza utshwala sengisuka iyala leya ngoma kumzala ekhaya ukuthi mangabuzela ekhaya because wena osukuwazi ukuthi umuntu khona umuntu omdala wayekade ephuza utshwala musu ukugqamisa lokho einganeni zakho ngoba uma ngabe usukugqamisa ukuthi ha wena nje uphuza nje ufunza ubaba othize noma ufunza umkhulu othize uma ngabe isivika ngaleyo nto ithi inini nanihlale nisho nithi ngifunze ubaba angina choice so uzobe uyahluleka ukuyigwema kahle futhi isifundo sokuthi ke bebize ngekhama ke lonto leyo ukuthi umuntu
enza into ngoba eyenziwa ethothe ekhaya khona umuntu owayenza ephuza kakhulu so kuthiwa lengane ayifuza umkhulu iphuza kakhulu yabo so kahle kahle sekufuneka ukuthi ngoba nosuyayazi lolu khondolo wena zama indlela yokulekelela yokuthi usize lo muntu hayi ngiyakuthola crap manje usungenake kulena ya kushuthi ke njoba ngishilo ukuthi bengilwa nalento ukuthi kuthiwa asinayo message ngoyishalo ngomine message ngathola ukuthi ijule kakhulu mhlawumbe abantu abayitholi basayitshela ukuthi lo muntu usayitshela trend yabo base ngithi mina ngaphela ingoma ngiziningi nginazo ake ngibuye ngengoma ezobacaciselayo manje ukuthi kahle kahle mina angiculela itrend ngicula nje ngoba ngiyazi into engiyenzayo ngase ngibuya ngengoma yayithi ke kwampumelele ilange yakhona so leya ngoma igqugquzela wonke umuntu ngabe unezikweletu ngabe usazama impilo ngabe kunjani so ikona ke nje utholthi sithandwa yonke umuntu ayikhethi bala manje ngiyibona lapha ku YouTube isishaya ngo160,000 awubakhuthaze mfethu abantu bahambe boyizwa lengoma mfethu batshela abantu mfethu ukuthi bafethu mungakayizwa angazi ukuthi ngempela ngabe ubani wayizwa ngoba so ngisohlukanisa ngawunyaka lengoma ngiyaprofeta ke uNkulunkulu baba ngicela ukuhlukanisa ngawunyaka lengoma Tell amen phela insizwe. Ngicela imali yami kwebhuti. Ngicela imali ngoba njengamanje so iphusha ndlela zonke sifuna ngoDisember so ngena ngodlami kaMpumelelo lapho esiyakhona. Isifake ku2020 ke sifakwe into enemessage ukhala ukuthi abantu bakhala ngokuthi ingoma azinawo ama message njengamanje inayo imessage ake sibakhuthaze mfowethu abantu bayoview abantu ingoma cha bafethu ngiyayicelela kakhulu ukuthi abantu behambe boyidownload because nginayo into ethi bambala kakhulu abantu abangayazi kuyikona ukuthi mhlawumbe abanye abazi ukuthi iculo bani ngeke ngibona abantu ukuthi amanye ama message angikhona ukwaphendula athi uthothi abantu babuza baningi ukuthi siyithola kanjani yabo abanye ngicine ngakwazanga ufika kubona iSitha sama X bafethu ngihamba ni YouTube nizofike nibhale nithi iSitha sama X songena ngodlame bese ivela nezinye kanjalo ku Spotify ikhona nje kahle kahle kuzo zonke indawo so ngiyacela abafethu nihambe nifike niyoyilalela ingoma khona okay awuna kuba ngishaya kunjena sengithinta into zabo okay ngifuna sizelana ke bhuti omdala njengamanje ukuthi ukhona manje emculweni njengentwana efikile you remember kukhona la isikhathi kuthiwa umculo uyahamba emhlabeni uhamba kana mali noma sizwe emaphepheni thobani ushonile kodwa kana lutho njalo ngifuna ukuzwa kuwena la emculweni imali usuyibonile kuhamba kanjani athina ama plan kuhamba kanjani ngoba sifuna sizwe ukuze sisothi sekuthiwa uhambile emhlabeni ngeminyaka ohamba ngayo singene ku YouTube wethu sizwe amazwi akho ukuthi wena in terms of imali wawuhamba kawucabanga kanjani ngoba iyasilimaza leyo ukuthi umuntu sikhulume kabe engasekho uyabo mhlawumbe ikhona ingqinamba onazo enibhekana nazo as ama artist but ngifuna ukuthola ukuthi imali ikhona la emculweni njengoba usuqala ukucula usuyibonile kuhamba kanjani cha mina mabe ngathi ngisengiyibonile yabe ngiqamba amanga kodwa bakhona abafowethu abangaphambili ekuyibona abangi-encourageayo ukuthi sebeyitholile bona nami so nginalo ithemba ngoba ngiyabona ingoma zami ngendlela ehamba ngakhona ukuthi hayi mhlawumbe nami ngizogcina ngiyitholile likhona ithemba shuthi kwamanje akamnalutho hayi kwamanje hayi angayitholi yomculo Ngizima Africa ke akayitholi ningasheshe ingane senifuna nivalele khonini senithi si right kunalento ekuyenzeke ethothi umculi ses expect ukuthi ahambe ngemonto umculi anti babanye bashutha ngazo wena umelana kanjani ke leso simo sokuthi njoba ucula ingoma etrendayo esikwazi ukuthi mhlawumbe in 1 month isino 160,000k it's only 1 month so wena njengomuntu yamanje utrendayo othandwa ngabantu isikhathi samanje uqikilela kanjani ukuthi ungagcini usungena uba nencindezi ukuthi ufuna abantu bakubone phela gqoke kahle uphuza neziphuzo eziright ushutha ngamafona right lo ncindezi uyabhekana kanjani naye kahle kahle mina angisiyelo umuntu ofakayo kakhulu ngiyathanda njoba nje ngiwumuntu ngingenayo imali uzongibona ngingenayo imali kodwa ke ingqinambe kanjalo mina ngikoqondana kakhulu nazo because even abantu abakongazi kahle mina straight umuntu ubona ngoba naku sengena estage uthi hawu kathi uye lo mfana le yabo so ukubizwa ke nje elokhunjaneni kuma podcast kanje ngicathi kuzongisiza nami ukuthi mhlawumbe abantu bekwazi ukungibona ukuthi oh hayi uye lo yabo awuye sanifika singane bafana kodwa uthe hayi siyahlehla hayi ingane okay nomfethu siyasijabulisa lokho ngabe yami ukuthi ukwazi ukumelana nezimo ezinjengalezo okay ke awusitsheleke njengomuntu osefikile emculweni
omusha intwana encane iziphi ingqinamba osuthe wafika wabhekana nazo wabonta hayi bafowethu kubi la noma zingeningi kakhulu mina into esekuyangiphatha kabi nje kuyo le ngoma le engicathi nje wathi ngila kufanele ngiyichaze because nginako ukuthola imibuzo ngathi ngikhipha ingoma isiqala impela isitrenda kwakhona umfo angazi ngizothi noma mhlambe ngokwakhe ukuthi mayichazwa iphushwa vele wenza umusic video how lento yanginikeza imibuzo eminingi ukuthi abantu sebaza abanye bathi ilo abanye bathi lo sekunombango manje ongaqondakala yabo shuthi lento ngayibuka cause vele uTikTok abantu vele siphushwa yibona abantu benza ama video but liyayaba nomehluko yaba iquality wayishutha because abantu abakakwazi kodwa emaseqhamuka yena usengawuthi yabo so ngathi mangibuka ngathi hayi uyaphusha ngayithatha kancane hayi libele ngena ama call hayi ngiphinde ngibuyele kuyona mayithi ngiyabheka lo mfo abantu bayancoma siyithola kanjani ingoma hayi ubakhomba kwilink kubhayo uyabonga kwabancomayo hayi ngithi hayi cha phela lo muntu futhi usethi ingoma yakhe hayi ngingene kwilink nami yabo ngifuna ukubona ukuthi le link le yami noma yakhe mayithi ngiyathola supporter wena yes hayi mayithi ngiyathola umuntu baphose engomeni zakhe hawu so kwayikhona ke lapho ngiqala ngikhuluma naye ukuthi hayi fungeke phela uyangilimaza moyenza kanje yabo hayi kwaukuthi siyakhuluma esafika esiphethweni mhlawumbe nje inkinga ngahlangabezana nazo leyo nkinga ukuthi abantu abathana leya video manje abazi ukuthi umnikazi wengoma ilo njengamanje umuntu wangena e-studio waqoqozisa weka byami ake siyithinte ekhehla ngoba ngifuna abantu bayizwe ake siyithinte le ngoma egxumisa abantu kangaka ngoba hayi cha khona hayi so uhlukanisa ngawo unyaka hayi ngiyaprofeta phela kanti abaprofeti abanjani le kwi top 10 yokhozi siyafisa ukuyibona ingene awusithintele qhawula kwethu ay iSitha sama X awumnyama namhlanje sasa kuzokanya ubozitshela kanjalo awumnyama namhlanje sasa kuzokanya ubozitshela kanjalo awumnyama namhlanje sasa kuzokanya ubozitshela kanjalo Wamphumelelila ngiyakhona Wamphumelelila ngiyakhona ay awusongena ngodlame ayisibethele niyibothe bafana Wamphumelelila ngiyakhona Wamphumelelila ngiyakhona awusongena ngodlame ngathunga incengu uyusebenzisa ingane impela imfuno umuntu ozambile ifuna umuntu onengane ngathunga incengu uyusebenzisa ingane impela imfuno umuntu ozambile ifuna umuntu onengane ngathunga incengu uyusebenzisa ingane impela imfuno umuntu ozambile ifuna umuntu onengane Wamphumelelila ngiyakhona kumnyama kubovu songena wamphumelelila ngiyakhona awusongena ngodlami impela imfuno umuntu othambile ifuna umuntu onengane ay wathi angisukume ngihlale phansi ngisukume ngibuye ngihlale phansi awu newamdla umane mfukudla amadoda indle odleni obekhana ngabenda umuntu owenza sengathi yakhala uyaluthi igula kajama lichithekile lichithwe ingqolo endala ngiyakithi banende limbe nambene ngabusho obukhali uyabona makusakhona insizwe ezencane bafowethu uMaskandi unekusasa bafowethu uMaskandi usenekusasa ngani yakwethu ngifuna ke manje ukuchecka la sesiya kumbuzo emithathu imibuzo ke ehlabahlosile bayazi abafowethu kodwa ke ngifuna ke sibheke eqala la ukuthi ke ukuncenxa nje ngani yakwethu abantu ngoba siyazi njengamanje ukuthi
kufanele uqashwe na uthole iparish baningi abaculi abakhona ngaphambili nabo abaqashwayo isililo sikhulu ke when it come to ama events ukuthi abantu baqashe but now mfowethu ukuphamisa sakhe isandla kakhulukazi amakhansela ngasekhaya umeya ngasekhaya bayakwazi ukubuka izinto enjengalezi ama podcast bekwazi baqashe mfowethu bakunike ithuba amaciko omcineka ubaba umcineka nabo kade ziwushaya kade nje kade ehamba lapha na umkade nomcimbi lapha na ekhweni lakhe uba umcineka omfowethu uke ukhona umcimbi nje ungekudala uzoba khona nje kulomgqibelo esikuona so ke mfowethu uthini nje ukuthi uPaul ukucela nokunxenxa kakhulukazi ukuthi ke uphamisa sakhe isandla ukuthi abakuthinte mfowethu enkundleni zokuxhumana uzoperforma nawe uzonandisela abantu. Hayi ngicabanga nje ukuthi ngizocela kakhulu kubahleli bemicimbi ukuthi bengibheke ngikhona nami njengenhloso yomcimbi mangicabanga ukuthi besuke behlela imicimbi kusuke kukwenza ukujabulisa abantu nokukhona ukukhulisa amaciko nokulekelela nje amaciko noma esevele esekhulile so njengoba ukuthi ujabulisa abantu ngiyacabanga ukuthi mabe ngangithinta nami labo bantu babo ngeke bengajabuli ngicathi nje uTikTok usukuvezile lokho uFacebook usukuvezile even uYouTube uSpotify uyaveza ukuthi abantu bayawuthanda kakhulu umculo wami ngiyathemba ukuthi umhlelo womcimbi nje mangangibeza ngeke ezeyisole awuhlawo ngapha emasenteni awulumi kakhulu mhlawumbe u100,000 nje kodwa awuhlavi kakhulu kuyaxoxeka hayi ke senizwile ningizema Afrika uthi kuyaxoxeka ningamlahli ke bafethu sondelani kuyintwana nikwazi ukuyikhulisa ni support right 3 questions mntaka baba only 3 questions kulama questions awu 3 sisuke la khona mfethu sikubuza nje kuyenze ukuthi ke mhlawumbe impendulo ungabi nayo mawungenayo impendulo akuyona inkinga sidlulele kumbuzo olandelayo mawukuthi futhi answer yakhe right noma wrong akekho ozokutshela la studio ukuthi right noma wrong but sotetela umbukeli wekwenzeke ngezantsi ukuthi asho ukuthi lokho kushilo noma impendulo yakho iyiyo makuyiyo aphamisa isandla mangeyona asitshele yena ukuthi ubona kanjani right alright hayi ngodraze amanzi madoda mashoni safe question number 1 ningizema Afrika first question ngeviki eliphelile kade sifihla ushenge usokalisa kwakuyisabatha mfowethu kuyo lenyanga esikuyona September ushenge uhambe neminyaka emingaki emhlabeni ebe u95 shosho hayi sure ebe95 showcase hayo ma asikwazi kumphikisa kodwa ke sisozwa ngani ngezantsi okay question number 2 ngicela ungichazela leli gama ukuthi lisho ukuthini inswela boya leli gama leli incazelo yalo sipha yona lisho ukuthini inswela boya yes inswela boya isigebengu kahle inswela boya umuntu wesigebengu inswela boya isigebengu yeah kunjalo okay hayi angazi ngithemba kanjalo right question number 3 ngikunika isaga angisiqedelile uzosiqedela bese usichazele lesisaga ukuthi kungabe sisho ukuthini leso saga angisiqedelile ngizosithi nje half bese ngikudedela sithi saga ke akukho qili dash akukho qili bese uyangitshela ukuqhubeka kuthini bese uchaza ukuthi sisho ukuthini leso saga akukho qili la ikhothe emhlanje kunjani akukho qili kanjani la ikhothe emhlanje la ikhothe emhlanje yeah kusho ukuthini lokho kusho ukuthi lokho kusho ukuthi akekho umuntu ose kuyo yonke into akekho umuntu wazi konke kahle akekho umuntu ose kuyo yonke into uyasa umuntu kodwa kukhona la eshaya khona lo uthola ukuthi hayi uyashayeka lapho mhlawumbe nami ngayiphendula yonke imibuzo le mhlawumbe ngangishaya bafowethu angizokubuyisela mva kodwa mina ngizwanga impendulo chaza ukuthi akukho umuntu
ukwazi ukwenza yonke into. Ya akekho umuntu ekuthiwa kahle kahle sicishe sifana lithalikhiso kwelingenazici. Hayi sithethetele angikudedele mfethu ngaze sizoyixoxa thina off air. Ukuthi injalo kodwa injalo injalo. Ningizimu Afrika injalo ngithi sibhalele la ngapha. Hayi njalo. Injalo. Hayi njalo. Okay ikhala kethu. Sibe kakhulu ngemuze u3. Yabona ilula ayashesha la kodinking. Kodwa ke sithethe lombukeli ngasekhaya. Usichazisele lembuzo emthathu simphe yona kungabe uyiphendula ngendlela uyaculiseka yini wena kupho kulungisayo kupho ongakulungisi kupho okuphamisela isithupha. Right. Okay. Mntababa inkundla zakho zokuxhumana utholala kuphi utholala kanjani bese usipha mfowethu nocingo lakho lolu okwazi ukuqasheka kulona nokwazi ukuthi umuntu mayedinga any information njengoba kade usho ukuthi buye libe busy abayi bangakwazi ukuphenduleka umuntu abhale indaba ayiqede igama lami ngusibani ngicela ukukhulu ukuthi ungisize ngokuthi nokuthi ukuze uphendule le nto asuke efuna umuntu angaveli umuntu athi hi sawubona sofuna ukuthi yebo unjani ngiyaphila hayibo ngaze ngane isikhathi esiningi so ke umningi nje number futhi ezokwazi ukuthi anixhume kuyona noba mhlambe nemanager yakho umuntu okuphethe ukuze into yenu ikwazi ukuya phambili indaba baba nabo ku YouTube ke mntaba baba ngiyatholakala kwilokhunjana kwi Facebook ikhona ipage lami iSitha sama X SA kwi TikTok ngikhona iSitha sama X kwi Instagram nakhona iSitha sama X bese kuthi inamba yocingo engitholakala kuyo mina ithi 071 072 1354 mangabe ufuna ukungibooka lolu ngisebenzisa kuma bookings lithi 078 598 3853 wenza kahle kuyihlukanisa enkabi yami lezi zokuthi ubhukhwe nelezi sokuxoxa nawe sibe sikhonza ukuxoxa thina awena ilona ku TikTok angizwanga utheni ku TikTok ku TikTok ya iSitha sama X akungcono ba ku standard nje umuntu mayesesha nje ethi iSitha sama X isikhathi esiningi uzoqhamuka kuwena okay isasiphetha ke mntaka baba awu2 ama questions engifuna ukukunika wona ngifuna siqale ngalokuqala ukuthi uthini kumuntu omusha ozabalazayo ongakahlangana into zakhe naye ufisa ukuthi abe kwi podcast one day naye ufisa noma ngabe ufuna uba udokotela kalungu but umuntu nje omusha ozabalaza kulesi sikhathi esiphila kusona kunzima kakhulu kunzima mfethu umnotho kunokuthi wenyuke uyehle ukukhuthaza nje igenge engangathi lapha ngingabakhuthaza nje ngayo ingoma yami le ethi impilo ayimfuni umuntu othambile kukho konke okuzamayo kumele ukuzame ubusebenzise nayo inkani ungasheshi ugive up nje ifuna nje umuntu onenkani wonke umuntu ozamayo naqhubeke ezame kuzolunga nginethemba kuzolunga nami ngakade ngifisa ukufonela kule podcast yazi sovela kodwa ke ngathi hayi ake ngisebenzise inkani ke ngizame bazoze bengizwe nangempela kunjalo sure hey kunzima yeah nomfethu ke in 5 years time ke esikhathi wasiqhubeka iSitha sama X sikuphi sisibona sikuphi mhlambe sophinda sibuye nengoma etrendayo noma siyobuya sesizocela sisinikelele sitha sinike sesinenkinga sesidlela umuzi sadlelwe uthini mfethu in 5 years time ukuphi nomculo ngiyacabanga ukuthi 5 years time ngizobe ngisashisa njengoba ngishisa nje ngoba ngiyakwazi ukuhambisana nesimo saleso sikhathi mfowethu ngicabanga ukuthi ngiqala ukucula bengingeve ngicula le nhlobo yoshune engudlalayo ngikwazile ukuthi ngishintshe njoba nesikhathi sishintshe ngiyacabanga ukuthi noma sikufika ama 2005 ngiyophinde ngikwazi ukumaintain i-level yawo ngiphinde ngenze into ezojabulisa abantu bangaleso sikhathi ayi qedile intwana qedile umfana osemncane eNingizimu Afrika asibonga kakhulu ukuthi athathe ithuba asuke
endaweni kubo kade ngitshe khumalo ndoda ngisebenza ngexesha kodwa ke ngoba intwana yami nami ngiyintwana yakhe sibambisene sonke eNingizimu Afrika sibonga kakhulu ukuthi ithatha ithuba but sisabholofitha le ngoma kuyi top 10 yoKhozi FM siyafisa ibe khona songena ngodlame ngoba yenye ingoma ezivuselelwa ezisivuselelayo ezisikhuthaza uma ukuthi ubungakayiboni phuthuma uye enkundleni ko TikTok ko YouTube kakhulu ukuze athole imali hamba uyibuke nje uzuyiqede ungayidluli futhi nezimakethe lapha nama uyibuke kahle ukuze ikwazi ukumkhokhela ngizokushiya nayo kule ngoma ngoba senzothi le ngoma kuma la siyazi thina ake ngikushiye nayo ke ingoma yensizwe yakithi mfoka mncwabe insizwe yakithi siyaba khona sibusiso ke lensizwa igama elikhulu kakhulu usibusiso siyabonga kakhulu sibusiso mfowethu ngesikhathi sakho siyabonga nje kakhulu siyayithoba futhi kuwena qhala kusathi into yakhe ingaqhubeka iye phambili njengensizwe sencane ngiyakholelwa kakhulu ke insizwe esencane ngoba ikusasa likuzona sokushiya nengoma ke emnandi kakhulu ethi sizongena ngodlame ithokozele siyabonga kakhulu Kwenzekwenzeke